Do you need a spiritual home or a place you can fellowship every Sunday? A place that is accommodative to your family and children? Look no further. Join us this Sunday with Apostle Nanda at Prayer Center Midrand. The time is 8 a.m. to 10 a.m. The address is 519 New Pen Crescent, Halfway House, Palms Office Park, Midrand. For more information, contact 076 1045 863 or 084 711 0060. Or visit us on Facebook, Instagram, and X at Pastor Nanda Ministries. Come and experience God's power in His Word as Christ is revealed. Sanibingelele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thank you so much for tuning in. I'm your host, ST Dlamini. It's a privilege for me to have you here. I know ukuthi for you to watch all these things, it takes money. You buy data, you pay your Wi-Fi and everything. So I thank you for that. I'm so very much appreciative. Thank you so much for your endless support. Siyabonga kakhulu. If it is your first time here, make sure that you subscribe and become and miss not any of our uploads. So siyabonga kakhulu bazalwane bam nilapho emakhaya. You can also do me this favor. Just mention where are you watching us from. Maybe today's guest is from your country, is from your city. Who knows? So please do mention where are you watching us from. Yes. Kamalam ke ngu-ST Dlamini nje sengishilo umfana wale komhlaba yalingana kwakhubalo lumbiwe egcekeni. So ke sikhona ke khona la kwandonga ziyaduma la khona okuphenduka zonke lezi zinto lezi. Before we start our show, can we just pray and then sikwazi ukuthi bese singena engxoxweni yethu namhlanje. Baba egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, siyabonga umusa wakho uNkulunkulu wethu omuhle oyingcwele. We honor you even in this time, oh God. We pray, oh Father, that you touch your people in the name of Jesus Christ. Father God, we pray as we're about to start this conversation, we pray, oh my Father, makube ludumo kuwe, uNkulunkulu wethu oyingcwele, makube ludumo kuwe egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. We pray, oh Father, that through these waves, oh God, uNkulunkulu oyingcwele, transform uNkulunkulu namandla our lives in the name of Jesus Christ. All our viewers, as they are watching us from their comfort of their home, we pray for them, oh God, that you touch them in the name of Jesus Christ and their families in the name of Jesus Christ. I even pray for this conversation that it may reach, oh God, kuwona wonke umuntu emfanele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Nkulunkulu oyingcwele, I pray that they may be able to listen to the message kule conversation ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Apostle. Amen. Ngiyaphila. Siyaphila. Kakhulu. Ngizothanda nje mpostoli wami ukuthi ukhulume nje directly kwi-mic ukuze abantu bami laphana bazokuzwa kahle. Yes. Anje uqondane nje nayo kuphela. Yes. Niyaphila man of God. Siyaphila man of God. Siyaphila kakhulu. Thank you so much ukuthi uhambe ufike la e-studio sethu. Siyabonga kakhulu mfundisi wami. Siyabonga. Mhlawumbe umuntu oqala ukubona nje mhlawumbe mangathi hayi awusinikeze i-introduction yakho mfundisi wami. Mhlawumbe usichazele umuntu oqala ukubona ubona bani? Oqala ukungibona mfundisi. Ngiyazi abanye abaqala ukungibona, abanye baqala ukungibona. Ngingumphostoli. uTJ Gumede from eJozini KZN. Kwamhlaba uyalingana. Kwakhubalo lumbiko egcekeni. Kwakhubalo. So ngisuka khona ke ngiphinde futhi ngibe umsunguli webandla iPresence of God International Ministries. So nginama branch ke engisebenza kuwo engoperator kumsebenzi kaNkuluNkulu. Futhi another thing ngiyakholwa ngisindisiwe egameni lika Jesu. I'm preaching a pure gospel. So elingahlanganiswe nalutho ivangeli elikwazi ukwenza izinto. Elikwazi ukwenza izinto ngaphandle kwama editions. Ulishumayela ngisho eJozini lelo kwamhlabeni la lokubuya khona imithi ulishumayela khona lapha leli vangeli. Impela silishumayela ngesibindi lapho and ziyenzeka izinto abasaziyo nje sijwayela usho ukungena lapha emsakazweni iMaputaleni radio abanye basizwa khona impela
siyabona impilo zabantu ziyashintsha kakhulu emakhaya kuzo zonke indawo ziyashintsha impela. Kunjani nje ukushumayela ivangeli kuleya ndawo? Phela indawo yangakithi leyana khona lapho ngiyazi ukuthi indawo yangakithi indawo egcwele ubuthakathi, indawo egcwele imithi, indawo egcwele zonke lezi zinto lezo-ke, ngoba ngiyazi ukuthi wonke umuntu uma ekhuluma ngenyanga ukuthi hayi uma ufuna inyanga khomba ukuthi ayahamba kamhlabela ingana zonke lezi zinto. So indawo eyaziwa ngemikhuba emibi ikakhulukazi ey'ntweni ey'fanele, kodwa witenkodwa ukuthi bakhona abazalwane abaphuma kuleza indawo. Nathi siphela sibuya khona laphana phezulu kuyindawo impela eyaziwa kabi, kodwa sibuya khona impela siyalishumayela ivangeli. So kunjani ukushumayela ivangeli kuleya ndawo uhlala khona ulishumayela khona? Ukushumayela ivangeli kuleya ndawo kufuna engathi mawushumayela ivangeli kuleya ndawo ungaba umuntu ngempela okholwa ngempela futhi obizwe ngempela, ngoba uma kukuthi uyikholwa mhlawumbe eli-actayo noma elizenzisayo usala endleleni, ngoba ziyenzeka izinto lapha, but kudinga ukuthi ube nesibindi ngempela ulishumayela ivangeli. And kuyenzeka ngoba amandla kaNkulunkulu akwazi ukusebenza. Mina nje nginabantu abayinyanga, izangoma, abanye abaphendukile through ngishumayela. So ke leyo nto iyaveza ngempela ukuthi ivangeli linamandla, liyakwazi ukushintsha umuntu ashintshe ngempela. So kudinga kube ivangeli lamandla, ushumayele ngamandla ngesibindi. Isikhathi esiningi ngiyazi ukuthi ey'ndaweni ey'suke kanjalo umuntu uyadecide ukuthi asuke ayoshumayela ngabe kuphi koThekwini ngezomzekela, asuke endaweni ngoba inalama stronghold lawo obuthakathi zonke lezi zinto, kodwa wena uzalelwe khona futhi ulishumayela khona impela elivangeli kule ndawo. Yes. Mfundisi wami, uzube nesibindi sokushumayela ivangeli. Ubani okuzala evangelini ube nesibindi esingaka futhi sokushumayela ivangeli endaweni yangakini? Ongizala evangelini ngathini kahle mina ngabanjwa uNkulunkulu because kade sekushunyayeliwe ivangeli, selishumayelwe kaningi ngilithuka ivangeli, but uNkulunkulu wangibamba yena straight. Ngiyakhumbula nje wangibamba uNkulunkulu ngifaka intambo emzimbeni ubuhlala yonke lento sisebenzisa imithi nje izinto eziningi, but uNkulunkulu wavela wangibamba yena embonweni ebusuku, because ngangifaka nonhlobo zonke nje lwamajazi, amanye anezimpama, amanye kuningi nje ongakucabanga. So kuthe uma kwenzeka kanjalo ngathi ngilele ebusuku because ngangingasayifuni lento, ngoba ngangigcabile ushe emzimbeni, ngifake lento ekuthiwa izizwe nginanezipoko emzimbeni. Kodwa uNkulunkulu wakwazi ukungisiza. Ngithe uma ngilele ebusuku because lento yayingihambisa ubusuku nemini, ngoba lento uma ukuthi uyifakile emzimbeni kunento noma into osukuyijwayeze yona ikuthandisa yona kakhulu. Uma ukuthi uyijwayeze utshwala uzophuza kakhulu, uma ukuthi uyijwayeze isinemfu uzosibhema kakhulu, uma ukuthi uyijwayeze abantu besifazane uzobathanda kakhulu labo bantu, ngoba kusuke kuumoya lo usuke uphila kuwe. So ke ngithe uma ngilele ebusuku kwaba nevision, because nami ngangasazi akekho umuntu owayengangisiza, because abantu kade bangangisizi ngalutho. Kodwa ngithe uma ngilele ebusuku ngaba sembonweni engathi ngihamba nabo labantu engangenza nabo lemkhibi, engathi ngihamba nabo engazathi ekhaya kithi kungale ngaphesheya komfula. So uma kuphesheya komfula ekhaya kithi engathi mina ngiyafisa ukwelela ngale ngaphesheya, but inkinga ukuthi amanzi agcwele. So and la emanzini kunalonke izilwane ehlala emanzini ezingozi ongayicabanga. So ngithe uma ngisekulombono ngathi mina awuthi ngike ngilingeza amanzi ngonyawo ukuthi angakanani. Ngithe uma ngathi ngilingeza amanzi angithatha amanzi angifaka phakathi, athe mase ngifakile phakathi kwaba khona incegu engiyibonayo phakathi kulamanzi. Yangibamba le ncegu le, yathi le ncegu le iya nami kuleza izilwane. Into eyangiconfuse le ukuthi umuntu ekufanele kube ngabe uyangisiza kodwa manje uya nami kuleza izilwane kanjani. So ngiyakhumbula wayegqoka ishirt lesikoshi, ngimbone embonweni uthi asagoqa ishirt, agoqa ishirt lakhe kwazwakala the voice, ngoba nami ngase ngitshela ukuthi vele sokuphelile ngami, ngangitshela ukuthi vele indaba yami ayisekho, vele sengiyofa. Kwasho ukuthi asagoqa ishirt lo kwaba nezwi elizwakalayo, and lelizwi uma lizwakala lalizwa yimi ngedwa.
lathi lelizwi bamba leyo ntambo lithe uma limemeza lelizwi lithi bamba leyo ntambo ngayi ignore kokuqala so laphinda futhi okwesibili and lo asagoqisheni lathi ngithi bamba leyo ntambo lithe uma liphinda okwesibili ngayibamba intambo laphinda okwesithathu futhi lathi ngithi bambisisa leyo ntambo ayibambisisa intambo and le ntambo le ngiyibamba vele mina sengitshela ukuthi ngiyafa vele into eyangisiza mina ukulalela izwi elithi angibambe intambo and ngithe uma ngiyibambile intambo yavele yangidonsa ngaya phezulu ngakuthi lo othi uyanami kulezi ayilwane ngeke azakwazi ukufinyelela khona so yavele yangidonsa ngaphezulu yavele intambo ngoba ngezwe kunesandla engazathi sidonsa le ntambo le so kuthe uma sidonsa le ntambo sase singwelisela ngale kahle engangifuna ukwelela khona and ngithe uma ngivuka ekseni ngivuka kulo mbono loyo into eyenzeka kwaba nezwi from ngalelo langa ngivuka kulo mbono kwaba nezwi elizwakala eindlebeni zami there is why isikhathi esiningi nje ngisebenza ngalento ye prophecy kakhulu because I prophecy hayi prophecy osukuthwele but I prophecy yangempela la kaNkulunkulu mina ngiyakwazi umuntu ukhuluma uNkulunkulu ngokwe prophecy kwenzeka into so there is why isikhathi esiningi mangikhuluma izinto kubantu kuba njalo kwesinye isikhathi usho noma ngishumayela kwenzeka izinto ngisashumayela abanye baphila abantu ngingakababe kusha izandla yini indaba yilento enganikwa yona so kuthe uma kusuka lapho ke man of God uma kusuka lapho hayi lazwakaliza uma ngivuka ekseni lathi hamba ngatshelwa ke manje kwathiwa hamba uye emzini othile ngatshelwa lo muzi bathi kwathi uma ufika lapho uzofika unikezwe iBhayibheli ngayibuza mina ngigcwele intambo emzimbeni neBhayibheli kuhlanganaphi leyo nto nami nangempela and ngangazenzi lento yayingiphusha ngamandla ukuthi angekho uyabona umuntu mangasazenzi esephushwa umoya othile so nami lo moya wawungiphusha so ngithe uma ngifika kulo muza ngababingela kuphela ngithe uma ngibabingelele bave banginika iBhayibheli ngazange ngithi ngicela iBhayibheli ngaconfirm ngabona ukuthi ya mani nayi lento le so ngabuya nali iBhayibheli ngithe uma ngilivula nje iBhayibheli ngangibona likhuluma nami la ngitshela one thing ngahlangana noDeuteronomy 18 verse 9 la ukhuluma khona ngababhuli bezizwe nabaprofeti bamanga la khuluma lathi ababhule emadlozini abenza imlingo iphonso liyabala nje izinto eziningi bese lithi lo naloyo ozenza lezi zinto uyisinengiso kuJehova hey uyabona lento yavele yangibamba man of God yathi uma ngibamba lento le hey ngahluleka ngoba ngezwe kunamandla nje agcwele kimi overpowered angehlulayo so ayikwaba kanjalo man of God so kuthe uma kusuka ke lapho seyenzeka lento ngaba nenkingi ukuthi ke manje iprocess yokuphenduka ngifuna siye la ekuthenini ngizalo ubani yes ngizalo ubani mina ngazalwa uNkulunkulu uqobo lwakhe akekho umuntu yebo bengikhula ngokuthi ngidibane nabanye abantu abakhulile kunami bengidibana nabantu abanye abahambe phambili but ngokobizo lwami mina I'm not an ordinary man angisiyona indoda ejwayelekile ngoba ugcobo luphezulu kwami lunamandla ngendlela yokuthi angazi baze abanye bathi ngithwele kade angithwele but amandla kaNkulunkulu asuka sebenza ezimpilweni zabantu so ke kwenzeka kanjalo man of God so uma kuqhubeka izwi likhuluma ngiyakhumbula ngangena 3 days we fasting inkinga yami yabo wawuthi uma ungisha amahlombe ingivuke lento engangifa and iprocess yokuphenduka yenzeka vele mina ngedwa nginamuntu yes anginamuntu so kwakunezwi nje elokho elikhuluma ke mlingitshela izinto uyabona man of God mase ngiphendukile abantu abakholwanga kahle ukuthi ngampela yimi engiphendukile kwakuthatha isikhathi ukuthi bangikholwe ukuthi ngishintshe ngampela indlela engangiyiyo ngoba nomuthi bezusebenzisa ngoba usho nje ukuthi kaMhlaba uyalingana ya umuthi bezusebenzisa impela sikuloya sikwazi ukuloya sikudlise kufika osisa abancane bahamba ngamapholo bafuna imithi yokudlisa amadoda sibanike ngokuphela vele kazi saseGibhite vele sibanike abanye sikwazi ukubadlisa even usho
umuntu ungamnikanga physically ukudla sikwazi umuntu ukumdlisa kwelikamoya aphupha uyadla kanti lento so uyayidla kwelikamoya athi uyavuka ekseni avuka nento yini indaba izinto ezioperator lezo kamoya yes so ke yenzeka iprocess ngithe kusenjalo ngoba ngangifaka izinto emzimbeni ngazila ukudla ngathi uma ngizila ukudla 3 days yavele lento le indlela eyenzeka ngayo ngathi uma ngibuya ku 3 days fasting la engangigcabe khona kwavele nje kwavuthwa kwabola and ongakuthi lezi zinto engangiyifakile ngayibona nje ziyaphuma kwazenzakalela khona so ngalesikhathi iphuma lento ngase ngiyatshela izwi la ngitshela athi hambe esontweni ekuthiwa lisindisiwe ngiyakhumbula ngaya kwelinye isonto elingasekhaya uma ngifika ngahlala ngemuva ngisane izintambo uma kushunyayelwa ngivele ngibone ngathi babona mina uma nje kushunyayelwa ngibona ngiphume uthi umoya kimi noma lelizwi lithi hambe kwelinye isonto ngiphinde ngiye kwelinye isonto uma ngifika futhi kwenzeka the very same thing iprocess yokuphenduka yahamba yenzeka ngagcine mina into engifundise kakhulu izwi likaNkuluNkulu elikhuluma kimi endlebeni bese uba yizwi elila emibhalweni yiyo lento there is why isambulo sebandla ngisilandi mina kumuntu angikholwa mina ngendlela yabantu kodwa ngikholwa ngendlela yezwi likaNkuluNkulu ukuthi uNkulunkulu uthi ngoba kulesikhathi lesi esiphila kuso iningi labantu bayaduka why bakholwa ngendlela yabantu but uyabona uzokholwa ngendlela yezwi likaNkulunkulu even your character isimilo sakho sizosho ukuthi wena ufuze kaNkulunkulu mawufuze kaSathane futhi noma ungayikhuluma lento iyasho leni ukuthi wena ufuze uyihlo wakho uSathane yes so man of God awusizeke la wasindiswa yes usulamukela ivangeli wahamba uhambeni lakho noNkulunkulu ngifuna ukufika lana ke ekutheni ukuthi kwagcine-ke sekufika kanjani la inkosi sikupha kumsebenzi wayo right la ekungipheni khona umsebenzi kunento eyayenzeka ngangayi-understand one okokuqala kwesinye isikhathi mina angikaze ngikufise ukuba umpostoli noma ukuba umprofeti akusinto le engathi noma kusinto eyiphupho lami leyo akusiyo ngangakuthandi nje leyo nto leyo ngoba one ngokwemvelo yami nginamahloni so abantu nje ngiyabasaba so kuthe uma kwenzeka ke la kuze kufike khona la emsebenzini benginakho ukuthi ngiphuphe uma ngilele ebusuku noma ngibe sembonweni uma ngilele ebusuku kwesinye isikhathi ngiphuphe ngishayela ibhasi uthola ukuthi ligcwele abantu uma ngibuza kubantu abachaza amabhadi hayi lokho kusho ukuthi wena umoli wena and kwesinye isikhathi ngiyibone ingakayenzeki lento ngiyibone ngathi ngimisa amathenda amakhulu and kuneyinhlobo lonke uhlobo lwabantu and abagula abahamba ngama wheelchair abangathi banenkinga ekhanda lonke uhlobo lwabantu uma ngifika lapho ngiyibone mina ngisembonweni kwenzeka leyo nto le and abantu ngibathandazisele baphila abantu ngubona lokho embonweni kwesinye isikhathi ngayibona ngiphethe ibandla elikhulu ngize ngivuke ngihleke ngithi mina nokuba umfundisi how come uyabo so lento yazenzakalela yona so angizange ngithi mina ngifisa ukuba umfundisi noma ngithanda lento angiyithandi ngoba inzima kakhulu inzima kusinto nje ongathi uvuka wena uzwe mhlawumbe usuthi ukudla bese uthi awuthi ngibe umfundisi is not easy ngoba uyasacrifice ngempilo yakho and ungena kuma covenant athile uma kuukuthi ngampela usebenzela uNkulunkulu ungena kuma covenant anzima ngoba uyabona nje mina usho noma ngabe yiphi inyanga noma isiphi sangoma ngeke singiloye mina ngeke singiloye and uma kuukuthi ukhona umuntu osukazazi ukuthi uyawazi umuntu yebo ngikhona kamhlaba yalingana uyabona manje ayikho inyanga engaloya mina manje because lento engihamba nayo inamandla kakhulu yini wacishwa i-understand yini wacishwa ngena kule nto yobunyanga wawubheke kuyona yini uyayi-understand ngangibheke kuyo impela ngangibheke kuyo ngoba bengihamba nabantu abathwele mina khona nje omunye owabulala ingane umama ngekho asemholweni wabulala ingane yakhe wayifaka emgomolweni yabhubhela emanzini yafa so inhloso yalokho wakuyiqinisa kwakhe kushuthi phela indlela athwale ngayo yes kushuthi indlela asacrifice ngayo ngangihamba mina labantu ngibabonela kanje nami ngagcine sengizwa lento ngathi ngiyayithanda wena yini ekupha lesibindi nalento yokuba yokukholwa ekuthenini ukuthi ayikho inyanga engakuloya
into enginika isibindi ukuthi ngimbonile uNkulunkulu mina angimbonanga komunye umuntu ngimbone mina ngiyawazi amandla kaNkulunkulu esebenza kimi ayenza into ongeke uzukwazi ukuyenza ngokuhlakanipha kwakho kwemvelo so lento engenza ukuthi ngibe sure ukuthi akukho mthakathi mina sengihambe kakhulu engisebenza ngabantu and mina kakhulu ngidila kakhulu nemoya kaSathane so njengoba ngidila uNkulunkulu wenza sure ukuthi uyakuprotecta uma kakhulu that is why mina uSathane akangifuni ngoba ngiexpose zonke izinto zobumnyama so there is so njengoba ngithi mina akukho nyanga akukho mthakathi akukho devil worshipper elingakwazi ukuma phambi kwami ngisho lokho ngisho ngoba kade afika uthola ukuthi amanye athunyelwe ematendeni engiwamisayo athunyelwe ngoba lapha ematendeni esiwamisa kugcwala abantu abaningi and uhlobo lwabantu abahlukahlukene so abanye beze ngokuthi bazokulinga so mina ianointing yami enye into engisizayo neyenza ukuthi abantu basizakala ukubona ngiyakwazi ukubona ngokwesiprophet izinto usho noma ngafika umuntu la manje ngiyakwazi ukumtshela kubiza ukuthi ngize ngigide umoya uyakhuluma kimi sure ngaphandle ukuthi ngithwele noma njani umoya uyakhuluma maqede kube njalo futhi so ama devil worshipper mina ngenza sure ukuthi uma ngizobe epulpit noma mangizoba phambi kwa ingakho angitholakala noma ikuphi mina ngeke ungithole nje sengiyandinda usho noma edown noma ikuphi angazi ukuthi ngenzani isikhathi esiningi indlebe yami ixhumene neyakaNkulunkulu so isikhathi esiningi ngilalela uNkulunkulu so ke ngifuna ukuthi ngeke baze bangiloye ngoba uNkulunkulu ungiprotectile ngiyazi futhi ukuthi ngihlezi ngibatshela abanye ngithi mina ungathi wena ungahlokoza abathakathi kade awunayo ipower mina ngine backup hayi inyoka hayi in mina nginama angels awu2 engihamba nawo sure even now njengoba ngikhuluma nje because ngaba komunye umbono nginikwa amandla ngoba nganikwa mina amandla angifani nabo bonke abafundisi nganikwa mina amandla okwenza izinto uyabona kuthe uma ngizokhonjwa abantu ngoba ngidila kakhulu nezimo ezibucayi lezi ekuthiwa ngeke zilunge ngidila kakhulu nazo izimo nje ezibucayi kakhulu zeimpilo zabo usho lezi izimo ekuthiwa lezi azilungi ngidila nazo kakhulu so ke ngaba sembonweni man of God ngihamba uma ngifika ngihamba endaweni eyihlathi ngihamba namadoda awuthi ungatshela ukuthi ama angels lawo kukhona khona ingelosi yempi bese kuba khona ingelosi esithunywa eletha ama report noma eletha imlayezo yes so lawo ma angels lawo ngihamba nawo so uma ngihamba nawo ngihamba endaweni engathi iyihlathi uma ngifika ngithola isimo sika Jesu ubheke phansi kanje uma abheke phansi uyakhuluma kimi uthi ngithi hamba ngalawo mandla hawu ngiphendule mina ngithi ngihambe ngawapha amandla ngoba phela mina nginawo amandla wathi vula izandla zakho kanje ngayivula izandla zami nje uma ngiyivula kanje izandla zami wavele wathinta la izandleni zami and ngalesikhathi engithinta la emzimbeni wami ngezwe kugijima amandla angajwayelekile so lento le ongaka ukuthi usho ungaletha noma umuntu onesimo esinjani siyalunga amandla healing amandla okuphilisa abantu ngawamukela lapho so ngase ngihambe ngiyakhonja ukuthi abantu ozodila nabo ngibona abantu ekade bakhala abanezimo enzima kakhulu ngidila nabo that is why mina nginayo pride ngiyafika ushekhala umzalwane angigcini ukuthi ngimgcine empulpit umzalwane no ngiyaya mnekhala umzalwane ngoba umzalwane ngifuna ukuthi umuntu uma ngimsiza phela ngidili ke nabantu abakholwa kuphela ngidila na wonke umuntu noma ngabe uyinyanga noma ngabe uyini ngiyadila na ngoba bonke abantu abakaNkulunkulu uNkulunkulu bonke abantu badinga ezulwini and ubadinga abaphilile and ubadinga abakholwa so lokho kuyi challenge kimi njengomuntu obizwe uNkulunkulu and I'm a soul winner so ngoba uma ngithi ngumpostoli angisho lento ngokuthi mhlambe noma ngithanda istatus no I have apostolic gift angivelange ngaba umpostoli mina but ngaqale nganikwa lento evangelism lento okuhambe ngilanda imphefumulo yabantu so ngithe uma ngiqhubeka wabona uNkulunkulu ukuthi no lo muntu ngeke akwazi ukuhamba angaboni ngoba umprofeti usuka adingeka mawuhamba wangiphi prophecy uNkulunkulu
uthe uma ngipha ngoba i-prophecy man of God uyabona lezo zinto engikhuluma ngazo ngimbulelekile ngazo Yeah. uNkulunkulu angibulelwanga omunye umuntu uNkulunkulu wangibulela about apostoli prophet evangelist so ungibulele ngakho so uma ngithi ngumpostoli angivelanga asuka ngaba umpostoli kodwa ngaqale ngaba umvangeli ngilanda imphefumulo nami uNkulunkulu wabelokho ekhuluma ke nami ngokwesiprofeta alokho wayikhulisa lento ngoba even usho umlayezo uma ufika kimi ngulalela kahle ukuthi lo mlayezo owebandla noma lo mlayezo womuntu ngayedwa noma lo mlayezo owabantu ababili uma ngiprofeta mina ngixabanisa abantu uma ngiprofeta mina ngakho ibandla ya ngoba phela kunomehluko phakathi kokubhula nokuprofeta ya ngoba yini umprofeti kahle kahle umprofeti igama ethi prophet noma lithi umprofeti lisho ukuthini lisho osho kuzokwenzeka ya okusho ukuthi uma umprofeti uyayikhuluma ngayikhuluma into ngawe ongayazi nawe kodwa ezoba khona ngoba kuhlukene kukhona umprofeti okugood abaprofeti bahlukene ngokwezigaba zabo kukhona umprofeti okwazi okugood ngokubona ngezinto ezenzekile kodwa ekhona manje nezakekho good bese uba khona umprofeti okugood ngokubona izinto ezikhona manje yeah bese uba khona umprofeti okugood ngokwazi ukubona izinto ezizayo okay bese kuba khona ke uthola ukuthi uyabona ke bese uba khona umprofeti okugood yonke indawo ingakho ne level yabaprofeti ayifani ayifani yes ayifani so ke nganikwa mina lento ukuthi ngikwazi ukubona ngithi ngizokubuza kahle kahle Yeah. kodwa before ngizoya kulombuzo yeah ngizothanda ukubuyisela emuva kancane yes dad since usase lapha kulomsebenzi bokade wenza ungakakholwa Yes. nje ubumentionile ukuthi khona lo wakuhamba naye wakwaba Yes. nesenzo sokubulala ingane Yeah. einhloso zakhe Yeah. ngifuna ukubuza le ukuthi iziphi lezi ezinye izinto ababe enani practice ekuthenini ukuthi nibe nayo lento yokugain amandla kanye nibe nalo ngeinhloso nje zenu uyabona nje sasigcatshwa uyabona sigcatshwa kakhulu impela uyabo and sasihamba belisithi sikhiphe izipoko emzini yabantu kanti into iqhamuka nathi ya sithi sikhiphe izipokwe umuntu nje uma sizofika lapha sithi siyambhula ngoba kusikho ukuprofeta le nto ukubhula ngoba uyaqagela kuyenze ukukhuluma into okungayona Yeah. umuntu sasimfunda ingqondo Yeah. sasimfunda kanjani ingqondo umuntu sasimfunda kanje angithi khona ukuthi umuntu akhuluma besathi uvuma uthi amen uyabo ngalesikhathi evuma kakhulu amen kulento engathi ngikhuluma kuyo ngizomfuna ukuthi okay lo muntu uhlushwa ikhanda lo awuthi ngihlale kakhulu ekhandeni kahle kahle ukubhula lento ifana nokuqagela ya ifana nokuqagela ngoba ngake ngakwesinye isangoma nje ngake ngabona sakhuluma into engekho sure sasisatshelwa yimi hayi manje ngoba sengikholwa yeah kodwa before sasatshela ukuthi cha mina phela ngize ngokuthi la hima dad so ke ngifuna ukusho ukuthi izinto esasiyipractice lapha ziningi ziningi ngoba uyabona nje thina besinaka ukuthi siphinde senze namaphathi every week thina sasithenga imbuzi sihlabe nje sijabule kube mnandi nenzelani just ukuyijabulela just kuyijabulisa nento yethu phela yayijabula phela lento emoya kakhulu lento yamademoni idila ngegazi kakhulu hima dad idemon nje kakhulu lisebenza ngegazi ingakho kukancane la okukhona khona imisebenzi yalezi izinto lezi kungahlatshwa kuyahlatshwa ngoba vele lamademoni asebenza ngegazi yeah asebenza ngegazi so ke kuningi nje sasikupractice abantu Nkosi yami afika umuntu athi uma afika umuntu simtshele lokho esimtshela khona noma esontweni lapha engangisasonta khona engisho khona so ke ngisekhona khona esontweni ngangithi uma ngithi sithi nje siyambhula umuntu uma simbhula umuntu ngoba kwakwenziwa yonke into nje kwenziwa yonke into nje uyabo ayikho into engenziwa lapha ya izwi kancane ukuthi kuvulwe noma lingavulwa fana ukuthi siyadlala ngoba siyalisho nje kodwa ayikho into esiyenzayo so ke kwenzeka kanjalo so uma yenzeka lento le umuntu uma sesimbhulile bese siyambuza ukuthi aside simbuza ukuthi unayo yini inkomo athi awu Nkosi yami nginayo uyabo ngalesikhathi esho njalo
sithi nazo-ke ziyakhala manje Yeah. ngoba inhloso ukubenefit Yeah. akukho kunye kunabantu abalambile la ngaphandle hayi ngoba isebenza into yabo uma kuthiwa simele iqiniso asifevi mina-ke angikhuluma isikhathi esiningi into ethandwa abantu mina ukuthi uyanginyanya noma unginyanya I don't care but ngikutshela into enamandla ezokusiza. Ngiyathanda singene na kwi-ministry yakho. Yes ba. Ekuthenini uthi-ke ngiyazi ukuthi ama-ministry khona la hamba angafani khona. Yes. Ngokwendlela zokwenza izinto. Zokwenza izinto. But kokunye ngiyazi ukuthi omunye mhlawumbe uNkulunkulu usuke ekhulumile nalowo muntu ukuthi hayi wena uzosebenza kanje uzosebenza kanje usebenza kanje. Yes. Ngifuna ukubuza wena mfundisi wami ekuthenini ukuthi kwi-ministry yakho okanye emsebenzini wakho okanye uNkulunkulu isipha kuphesona iziphi lezinto nokuzenza eziyinqubo okanye ngathi mhlambe uNkulunkulu okuyimandate uNkulunkulu akupha yona ukuthi wena wenze nje ende kuzenzeni kwakho iziphi izinto eseke zazenzeka. Uyabona man of God lapho mina emsebenzini engwenzayo noma emsebenzini engusebenza kaNkulunkulu uNkulunkulu wakhuluma kimi njengakuNoah wathe uyakhe lo mkhumbi kodwa ungawuyakhe ngengqondo yakho nayi mina uNkulunkulu agenda engikunika yona ukuthi lo msebenzi awube iyona. So in short ukuveza ukuthi indlela engikhonza ngayo nendlela engisebenza ngayo angisebenzi ngokwemthetho. Angisebenzi ngokomthetho kodwa ngisebenza ngihamba ngomoya kakhulu. Yes, so kunezinye izinto mhlambe ebandleni ezinqubo mhlambe ezinye ingakho abantu badinga ukufundiseka ngoba ezinye izinto abantu bayithatha zibe umthetho kube sengazathi iyisono lo nikade akusiza isono. Kodwa yazifana nani lento ngokuthi uyabona angithi uyabona esikoleni uma bathi izingane zonke ayigqoke iuniform. Yes. Why bathi izingane zonke ayigqoke iuniform zifanelana? Ingoba akufanele kubonakale hayi ngoba ku wrong ukuswenka. Ingoba kufanele kubonakala ihlazo lomunye. Ngoba mangathiwa kuyaswenkwa kunabanye okungabonakala amahlazo yabo. So leyo nto le iyinto nje emisi ukuthi cha ukuze yonke into ihambe kahle singabonakala ukuthi siphuma kuphi asigqokeni uniform sifane sonke. So kunezinye izinto nje ezukuhlakanipha uyabona le nto le. So kunezinye izinto futhi engafanele uzenze zibe sengazathi zugibe uyayibona le nto le onga ukuthi mhlambe uma umuntu angakwenzi lokhu yena akasakholwa uyayibona le nto le. Nanokuthi abazalwane kwi-ministry angibashumayezi mina. Angibashumayezi mina abazalwane futhi angibashumayezi igama lesonto ngoba lento egama lesonto just igama le nto le ayisebenzi lutho le nto le. Yes, uyabona ebandleni abantu ngibashumayeza uKristu ngibashumayeza uJesu obethele esiphambanweni. So uma ngibashumayeza uKristu ngoba uyazi mfundisi uyingozi umuntu oshunyayezwa umuntu. Uyingozi ngani? Uma ngingamanga lo muntu akezwe. Ngoba yena soshunyayezwe umuntu noma indoda ethile. Uyafuthi ingozi umuntu oshunyayezwa isonto njalo uma afika inotshelwa ngesonto ngegama lesonto bani God leyo nto ayisebenzi lo ngoba umuntu onjalo uyingozi ngoba lo muntu loyo uma umuntu angakhonzi naye noma angasonti naye kuleli sonto legama lakhe umbona njengomuntu ongayena umzalwane. Uvela abone ngathi akakholwa. Abakholwa yilaba sonta nabo kanti huyo ongakholwa. So ngifuna ukusho ukuthi mina ebandleni inqubo ngihamba ngomthetho kaKristu hayi ngokwentando yami. Abazalwana angibashumayezi mina futhi angibashumayezi igama lesonto. Ungathola isimanga kunabanye engikhonza nabo kodwa abalazi igama lesonto ukuthi yini ngoba angibashumayezi isonto Shumayeza uJesu. ngibashumayeza uJesu ingakho mina kwi-ministry abazalwane baphenduka hayi kancane. Baphenduka mina yebo ngiyalishumayela ivangeli les prosperity but nevangeli lokuphenduka ngiyalishumayela ngoba kufanele phela umzalwane inqondo ibopheke kufanele uphenduke sikushumayeza ukuthi phela maso ophendukile uphila kanjani futhi kufanele uphumelele empilweni ngoba umuntu ukabile yedwa kunomuntu enyameni nomuntu kamoya. Abanye bashaya ukuthi uyabona kunento eyenzakala eshaya abantu abaningi abanye abantu baba too spiritual
balekhe kwekamoya ngoba umoya uma uzoba phambili kakhulu ushiya inyama ngemuva uzoshayeka khona into ezoyenzeka empilweni yakho uma kukuthi futhi inyama izoba phambili kakhulu umoya ube ngemuva uzoshayeka. That is why lezi zinto zoyi2 fanele uyibalansise ukuze ungagcini kwesinye isikhathi ushumayela isisu ngenxa yokuthi wena ulekhile kwelinye isu. Uyabo, so that is why umuntu nje ukabili eyedwa umuntu enyameni umuntu kamoya ngesikuphike lokho. So ingakho ke kubalulekile ukuthi ebandleni usho abafundisi akufanele bashumayele babashumayeze bona abazalwane ukumuza umfundisi athi abazalwane bami labaya. Ingoba inkinga iqale lapho ukuthi abashumayeze yena. Ukubashumayeza yena, that is why abazalwane bami. Usho noma uyabona umuntu oshunyayizwa isonto usho noma ngabe kuthiwa sokuyabhedwa la esontweni uqhubekile nje yena. Yazi mfundisi wami ngiyathanda futhi sike siyithinte nale yaba ubushilo ukuthi unakho ukukhulekela nabantu abagulayo. Yes. Konke lokho. Ekukhuleni kwakho abantu abagulayo mhlawumbe ukhona ongasibalulela khona nje ukuthi kunomuntu wakwamkhuleko lo wayekulesi simo. uNkulunkulu wamsiza kanje. Mhlawumbe awusithatha usibeke. Lapha ekukhulekele nabantu. Number 1. Baningi abantu engibakhulekelile man of God. uNkulunkulu wangisebenzisa ezimpilweni zabo. Basizakala ezimene ezibucayi ngoba ayikho indawo engayihamba ngihamba usho izibhedlela kakhulu ngoba vele ngidila nazo lezo zinto. Izibhedlela koMosfold engwavuma ngiyafika. Yes, endaweni nje eziningi izibhedlela izikole Khwambuzi Mdladla ngiyafika kulezo izikole. Yes, ngishumayela ivangeli eliphilayo. So ke ngifuna ukuthi ke la ekuphiliseni abantu njengoba ngithi ngamukela amandla okuphilisa abantu. Kunabantu baba khona omunye umama she was HIV positive. HIV positive. Lo mama lo kade edla amaphilisi. Angisho ukuthi abantu kanjani leso simangaliso sasiqondene nalo mzalwane loyo. Abaqhubeka abantu bayidlela izinto zabo. But ngikhuluma mina ngento ekuthiwa lento ayenzeki. Lo mama lo wafika kimi wathi hey mfundisi yazi kufikizwe ebusuku kimi lathi angize kuwe nalamaphilisi ngive ungikhulekele ungibeke isandla bese ngiyawayeka. Nangempela ngenza njalo. And lo mama lo ngalesikhathi kwenzeka njalo lento le. Lo mama wahamba watesta HIV negative. Isimanga lo mama namanje uyakholwa loyo. Namanje uyakholwa lo mama lo and wayegula kakhulu asasebenzisa le yakhe. Uyabo, so esinye seyimangaliso leso ngoba isimangaliso yinto nawo ongacabanga ukuthi lento ingenzeka. So ke baphila baningi abantu abanye abanezimo nje ezibucayi abanye uthola ukuthi khona nje omunye umama kwasokudume ukuthi ufile noma akasekho emhlabeni. Kwashizwa kimi lathi angiyeke uyabona wabona ukuthi kunzima uma abantu sekuqhamuka ogogo abambatha amahiye kugula umuntu bona ukuthi lapho vele sokungenzeka noma yini. Ngifika lapho ke mina kunzima lo mama kwasokuduma ukuthi ushonile ngaya lo mama ngamvusa waphila namhlanje uyaphila. Enye yezinto leyo wayesafila angasakwazi ukwenza lutho. Ufika lapho uyangena nje bahleli. Ngifika lapha ngiyangena mina kulomuzi sebathi vela isekho lento le. Abanye bakhala egcekeni. But ngafike I was praying ngoba angihambi ngokwami. uNkulunkulu wafika wenza isimangaliso. Baningi abantu men of God abanye okade bavalelwe emajele. Abanye bengenzanga lutho. Kodwa uNkulunkulu uyangisebenzisa kulezo zimo. Usho noma ngabe kuthi uyagula unani uyabona khona abanye uyabona nanezinso kunabantu abanye abahlushwa izinso kakhulu. uNkulunkulu uyangisebenzisa nalabantu abahlushwa izinso kakhulu. Nalaba abalala izilwane. Kunabantu abalala izilwane kuningi kuyenzeka. But uNkulunkulu uyangisebenzisa kuzo zonke lezo zinto. Uma uke wafika awubuyele emuva unjalo. Ubakhulekela omunye man of God wafika ephambanelwa ikhanda. Sebamhambisa izinyanga abahlulekile. Wathi uMongcwele kimi ngahlala naye 1 week. Lo mfolo wayesaye kusho umsebenzi exoshwa abantu angababoni. Bemxosha ngobhusha ngemkhonto yonke lento le ngahlala izilwane zayikhuluma kuye endlebeni.
lo muntu owamenza leyo nto akasekho emhlabeni. Sure. Ngamthandazela lo, ngahlala naye, izipoko zize ikhulume kuye uma ngeke ngahamba ngamshiya esontweni. Zithi izipoko kuye sizokuthola kahle namhlanje ngoba umfundisi wakhe akekho. Wasuka eJozini phesha kwebridge le enhlabeni ngenyawo. Wayofika kuphi? Wafika eMkhuze ngenyawo. Awubuka idistance engaka man of God. Ehamba ngenyawo. Lento imhuba kodwa esinye sezimo lezo esibucayi. Ngiyadila nabantu abangathi uSathane ngathi ubaphambanisile. Ngiyadila nabo. Abantu nje abanjalo uma beza kimi ngiyabasiza. Ubakhulekela bonke labantu lapho. Kuyenzeka angithi kuyenzeka uma nginendawo engisebenzela kuyo. Ngoba nginesonto ke angihlale endaweni eyi1 ngoba ngisebenza ngabantu abaningi kakhulu. Kuyenzeke mhlambe ngoba ngijwayele ukuya emsakazweni. Kuyenzeke uma ngizoba endaweni ethile ngimemezele emsakazweni. Uma ngizoba nasesontweni kuya ngokuthi ngoba angihlale ebandleni elilodwa ngihambe kuma branch ngihambe ngifounder izinto uyabona le nto le. So angihlali kahle endaweni la mabandla lawa noma lama branch engihambe ngiwenza kukona abamisiwe khona abasali babheke lo msebenzi. Yes, hayi ukuthi ngifike ngiyenza umsebenzi ngishiye kanjalo ngoba abantu baphenduka bakholwa babhabhadiswa abazalwane ngiyababhabhadisa abazalwane. Ngiyazi ukuthi amabandla ahlukahlukene anezinto akholelwa kuzona ukuba izinto zabo. Khona amabandla akholelwa ukuthi la asifaka iduku, la asiwafaka amabhlukwe, lana asiyafaka ama weaves zonke lezi zinto zomuntu wesifazane njalo njalo. Kwi ministry yakho iziphi izinto ezimisiwe? All right. Lapha ke emadukwini. Ngiqale la emadukwini. Abazalwane angibabophile ukuthi ngina indlela ukubafundisa abazalwane. Angibabophile ekuthenini bashuqule ngenkani. Uyayizwa leyo nto le. But umuntu uNkulunkulu abanye umongcolo uyakhuluma kubo. Fana lento yokuluka izinto emakhanda. Uyabo uNkulunkulu abanye uyasho ukuthi wena kwenze lokho. Mhlambe wena ungakwenzi lokho. Omunye uzomuzwa athi hey mina ngangithengilele ebusuku kwafika into uyabona ngagcine sengiyikhipha lento ngeke ngiphinde ngiluka. Kuya ngokuthi uNkulunkulu utheni kuwe. So mina kimi yebo bayathwala emakhanda. Kuyimfundiso vele leyo enhle. Yokufundisa but akusiyo ngathini akusiyo into eyisibopho yokuthi abazalwane sekufanele kube impoqo leyo. Ukuthi bakwenze uozwa kuyavuma angakwenza ozwa futhi ukuthi akuvumi kuya ngomuntu ukuthi ithini into kuye. And number 2 esontweni asiwagqoka amabhlukwe. Esontweni nje ibhlukwe nomuntu wesifazane ayenzeki leyo nto leyo ngoba izwi likaNkulunkulu likhulume kakhulu ngezinto eziningi. Esontweni nje mina ibhlukwe alisetshenziswa aligqokwa nje ibhlukwe. Aligqokwe ibhlukwe ngokweyimiso zezwi noma mhlambe ngokweyimiso zezwi phela ngithi umuntu maphenduka man of God uyafundisa umuntu ukuthi uma umzalwane uphila kanje uma umzalwane ugqoka kanje unless mangayena umzalwane. Uyabona nje izwi lapha liyathi ku Deuteronomy 22 verse 5 ukuthi wesifazana akangagqokwe indoda nondoda akangagqokwe wesilisa. Liyakusho vele lokho nawe nje uma uyibuka ngithi ibhlukwe indlela elikhande ngalinozipho phambili anginjoba nje linozipho ibhlukwe uzipho ukhandelweni ukhandela ukuthi uzipho angithi ibhlukwe lendoda. So uzipho ukhandela ukuthi indoda mase ukuthi ayikhulule ivula uzipho ikhiphe lento uyayenze njalo. Kodwa ke uma uwesifazane sagqoka ibhlukwe uyini azoyikhipha lapha yena uma nje ukubuka wena ngokwakho uyabuyini azoyikhipha. Angithi uyabona ukuthi abantu bayiphambanisa nemvelo. So umuntu nje wesifazane hayi akufanele kahle okholwayo funa sicacise le okholwayo ongakholwa nozenzisayo hayi uright akekho wrong uright 100% kodwa okholwa ngampela ngeke ayenzele ngoba umuntu lithi iBhayibheli owesifazane uhlonishwa ngokwezembatho zakhe ngokugqoka kwakhe. Okusho ukuthi nje ivele umuntu wesifazane one uyabonakala umuntu nangendlela agqoke ngayo.
uyabo so ukugqoka komuntu wesifazane fanele agqokise komuntu wesifazane agqokise futhi komzalwane mawukholwa unless mawungakholwa ngoba kunabantu abaphila impilo eziningi omunye uyakwazi ukuyophila esontweni abomzalwane uma saphumile phila umathanda asishumayele lo vangeli uma nje ukholwa nje ukholwa usho ungekho esontweni ngoba phela masise esontweni sonke siba abazalwane umuntu awumboni masise esontweni ukuthi uyakholwa umbona mase siphumile esontweni ukuthi lo umzalwane yes ukuthi umzalwane awumboni nje masise esontweni ngoba sonke singcwele uma sise esontweni but asiphumeni ngesontweni ngoba siba abantu ke manje yila ukukholwa kufanele ukuapply khona ngoba okusho ukuthi wena mawuthi uyakholwa impilo yakho isafana njengezolo lakho kusho ukuthi awuphendukanga ukholwa mfundisi wami ngiyabona usiphathelene nephepha lapha angifuni isishiye ngaphandle izinto obuyikade uyibhalile mhlambe gcina sikhuluma ngezinye izinto ngiyabona uphethelene nesiqeshana ukuze singayishiyi ngaphandle mhlambe nazo zibalekile zinabanikazi ngicabanga ukuthi ezinye zazo baba sengithintile just to ukuthi nje ngingakhohlwa ezinye zezinto yes but nje kakhulu siyadila nalezi zinto baba ezibucayi izimo izinto zakwa spiritual phela nomthakathi uma kuloya akasayi kuwe bahlakaniphile abathakathi bamanje ukuloya spiritual that is why mawuyikholwa kufanele ube strong ezweni elingabona ngoba usathane before akushaya uqala kucheck ezweni lakamoya ukuthi unjani mawuweak ezweni lakamoya yingakho nje abantu othi abazalwane kodwa bahlushwa imimoya kakhulu uyabo mawukholwa umzalwane ukholwa ngempela ngoba nalento yokukholwa iya ngakwama levels mawukholwa umzalwane ufike kulezi zinga la ungaloyeki khona ongaloyeki khona uba umlilo that is why lithi iBhayibheli nezikhonzi zakhe uyazenza zibe amalanga abomlilo mawukholwa nje umzalwane uba nomlilo ingakho mina mangima nje pulpit uma kunama devil uthi ayasha ama devil worship same time ayasha abanye baze bangawakholwa amandla kaNkuluNkulu amanye amademon aza confess athi mina bengithunywe la izolo lo mfana onenkani kanjena lo mfana onenkani kanjena uyabo vele mina nginenkani hayi inkani yobuzwe but nginenkani nginesibindi futhi so ngafaka inkani yasezulwini ingakho ngidila nezimo ezibucayi usathana ngemncenge sure so ke ngifuna ukusho ukuthi sidila nalezi izimo ezibucayi kakhulu kubazalwane ingakho nje mina ngiyakusho lokho uma ukuthi khona umuntu osuka adinga usizo umprofeti uTJ Gumede akamfuna amthola uzosizakala utholakala eJozini ngitholakala eJozini akangifuna azangithola uzosizakala akwenzeki madad akwenzeki uyazi women of God yazi uNkulunkulu kunento wanginika yona uNkulunkulu wanginika islogan mina engisebenza ngaso that is why saziwa even shona ama t-shirt engwagqoka isikhathi esiningi ngemuva wanginika islogan abhaliwe ngemuva ama t-shirts ukuthi uNkulunkulu uvula indlela ehlanu islogan lesi engihamba ngaso islogan lesi engisisebenzisayo uyabo uma nje ubona uma ubona nje ilo imbhale njalo usukwazi ukuthi imloyo ekukhuleleni kwakho abantu uyabanika izinto ezifana njengamanzi amafutha zonke lezi zinto lezi mina man of God angisebenzisi product mina ngisebenza ngamandla kaNkuluNkulu angibaniki imanzi angibaniki imachephisi angibaniki lutho ngithi ngegama kuyenzeka izinto and ngoba kunzima ukusiza umuntu ungakwazi ukubona ukuthi unani ngeke umsize umuntu akusiza ukuthi ubeke umuntu izandla uyazi ukuthi enye into man of God kune principle lapha ezweni lithi iBhayibheli lapha ekaJakobe chapter number 5 verse 16 lithi vumani izono omunye komunye number 1 lo number 2 nikhulekelana number 3 ukuze niphulukiswe iprinciple enamandla leyo ingakho uma usebenza ngabantu uNkulunkulu umuntu awumphilisi ngendlela eyi1 kodwa mina ngisebenzisa iproduct so uyabona le principle inamandla man of God yokuthi one vumani uyabona abantu abaningi bafuna ukuthandazela kade abaconfess abavumi izono zabo
Angithi ngalesikhathi wena uvuma izono zakho ufana njengomuntu ogezayo. Uyayizwa lo nto le, uyageza bese nezwi futhi liyakunezela likugeza izwi likaNkulunkulu. Ingakho phela uNkulunkulu usebenza kakhulu man of God ngenhliziyo. Yeah. Inhliziyo yakho man of God mayingalunganga kunezinye izinto usho noma uthandazelo kunezinye izinto ongeke uzuphile kuzo ngoba inhliziyo yiyephethe konke. That is why lapha Izaga 4:20 lithi kukho konke ukugcina gcina inhliziyo yakho ilungile ngoba enhlizweni yila kukhona khona ukuphila. Enhlizweni njengoba enhlizweni kukhona khona ukuphila okusho ukuthi ukuphila komuntu kuncike nasenhlizweni yakhe ukuthi injani inhliziyo yakhe. Wangikhumbuza uJeremy athi inhliziyo yomuntu imbi. So ke kuyancike ekuthenini lo muntu lo mkhulekela wenzeni ngoba uthi uDavide akusekho ukuphila enyameni yami ngenxa yentukuthelo yakho Jehova. Uthi izilonda zami ziyanuka ibhibhidla ubovu ngenxa yobula bami. Okusho ukuthi kunezinye izinto ezenziwa yithi bese thina siqhamuka umfundisi sicela usisize kanti izinto lezi vele abazi kahle ukuthi benzeni fanele lento le I confess lento ngayisikhathi econfess uyayikhipha kuye ngalesikhathi eyikhipha kuye mina ngizothi uma sengikuthandazela okwakho nje kuphela ukunginika ifaith phela uyabona ifaith inamandla ngoba awukwazi ukuba nefaith inhliziyo yakho igcwele izinto ifaith ayikwazi ukusebenza ngoba ifaith inamandla ngendlela ukuthi ikwazi ukudownloada izinto in the spirit izozenza zizoba khona in the physical. Qala lapha kwifaith. Faith. Yabona phela ifaith uJesu uze wathi uma sikholwa sizokwenza naye angakwenzanga. Nabo uPetru baphilisa abantu ngezithunzi. uJesu akakaze aphilise umuntu ngesithunzi. Kodwa sithola uPetru uyamphilisa umuntu. Shuthi ngamanye amazwi uma ukholwa ayikho into engeke ize yenzeke. Sibathola baphila ngamaduku. Yes. Beletha amaduku. Bagijime nabamba uthinta abantu abagulayo. Uyabo so faith inamandla kakhulu. Uyabona abantu laba abasebenzisa ama product. Hayi ngoba esizwe iproduct ne? Yeah. Usizwe ifaith yakhe kuyiproduct. Kuyiproduct. Kodwa hayi ngoba ifaith yenza umehluko. I mean hayi ngoba iproduct yenza umehluko but ifaith yenza umehluko. That is why abantu ababe nokukholwa. Ingakho athi obhala kahle kepha ngaphandle kokukholwa kwenzeka umthokozo uNkulunkulu. Lo za kuNkulunkulu umele ukukholwa ukuthi ukhona nanokuthi ungumvuzo labo bamfuna azathi kwenye indawo kukho konke thathani isihlangu sokukholwa eniyakuba namandla okucima yonke imicibisholo evuthayo yomubi. But as much as noma umuntu engawasebenzisa amanzi amafutha zonke lezi zinto mhlawumbe kuyenzeka kwesinye isikhathi kube ukuthi okay angawasebenzisa amanzi angawasebenzisa amafutha kodwa kube nesikhathi la khona uthola uNkulunkulu ukhuluma ngaleso sikhathi ukuthi akwenzeke lokho nike naka amanzi awaphuze akwenzeki lokho kuyenzeka akwazi ukwenza angikaze ngikwenze kodwa uyakholwa ukuthi kuyenzeka. Yes, I know. Angithi uJesu ke waphilisa abantu ngani wathatha udaka. Yes. Kuya ngokuthi utheni uNkulunkulu akusinto ekufanele ngathi umkhuba ngoba uma umkhuba abantu lento intshontsha ithemba labo ekufanele bathembe ngalo uNkulunkulu. Bathathe ithemba labo balibeke kuphi ezintweni. That is why lapha kwabase Roma 1 uma uqala ko 21 lithi abantu bakhonza izinto ezidaliwe kunomdali. Okusho ukuthi mase wena ungaphili ngaphandle kwalento le seyithemba lakho le problem. Sekunenkinga. Uma ungakwazi ukuphila without iproduct seyinkinga leyo. Uma ungakwazi ukuphila ngaphandle koSouth inkinga leyo. Uma ungakwazi ukuphila wena ngaphandle kweanointing oil inkinga leyo. That is why kufanele amathemba zonke izinto ziyoshabalala. Lezi izinto ziya expire ama product a expire. Imithi ya expire even usho imithi yakamhlabela ingane ya expire. Kodwa khona into enga expire. Igama uyabona umuntu umumnike igama lika Jesu akholwa ngampela. Uyabona mawukholwa ngampela egameni lika Jesu uthi mawuqala uthi baba egameni lika Jesu vele kuyenzeka izinto ngoba wena uyakholwa awukholelwe inteni ingakhathi ke bakhonza izinto ezidaliwe kunomdala omunye mangikhuluma kanje uzothi hayi asikhonzi lezi zinto phela wena mawungasakwazi ukuphila without leyo nto le uyabona ukuthi ithemba lakho kahle kahle seliseyintweni. True.
kushuthi kahle kahle wena usakholelwa kuJesu kushuthi yeke ukukhonza uJesu ukhonze yona leyo nto leyo uma kungikuthi ngempela wena awusakholelwa kuJesu usukholelwa yes ngiyavuma uJesu kuyenzeka kakhulume noma umoya ukhulume ngaleso sikhathi uthi angimphuzise nawo amanzi uyayibona leyo nto into kahle kahle awihleleli leyo nto ukuthi ngifuna kuyobanika amafutha ngifuna kuyobanika ama product kodwa umoya okhuluma ngaleso sikhathi uthi yenza ukuthi phela isiprophet o man of God into kaNkuluNkulu ngeke mina ngihlele ngithi kusasa abazalwane ngizobe ngini prophet awi plan leyo nto iyayifikela ngoba uma kaNkuluNkulu efikile esebenza angihleli ngithi ke bazalwane nibe ready kusasa ngizobe ngiprophet khona inkinga lapha khona inkinga ekhona phela la angithi khona abaprofeti bakaNkuluNkulu bese bakhona abaprofeti bamanga izwi liyasitshela ngabaprofeti bamanga liyasho ukuthi nawo bazi ngezithelo zabo yebo nawo bazi ngezithelo ziningi izithelo obona ngazi ukuthi umprofeti wamanga lo ubona ukuthi nje le ndlela le okukhonzwa nga phela uNkulunkulu akakhonzwa noma kanjani lapho ke kakhulu ke kudilwa nezinto akushiya ukuthi umuntu akaphenduka dilwa nezinto nje mfundisi wami ngiyathanda ukuthi ngabe ngiziphutha mangayibuzile yebo baba buya kamhlabelangana waziwa njengendawo yobuthakathi njengoba sike sasho ekuqaleni yes tata iziphi lezi zinto okanye ikuphi lokho lobuthakathi okanye lobusathani kwakwabuzwa ngale kwamhlabelangana noma wena ongazange uzudile nabo yes kodwa wakwezwa wathi cha la impela le ndawo le dangerous ngobuthakathi yayi ubuthakathi impela ayibuningi baba ubuthakathi ayibuningi kuyaloywana lapha ya yini le wakwayizwa ngenzela ukuthi khona umuntu ngizama ukudraw isithombe yes for umuntu ongawazi umhlabelangana yes and then bese draw isithombe ngamandla kaNkuluNkulu futhi phezulu kunjalo so ngizama ukuthi ibuphi lobuthakathi wakwabuzwa ngabo kanye wakwabona noma ungadilanga nabo wena kwamhlabelangana yes lapha yana man of God ziningi izinto baba lapha ziningi izinto lapha okudilwa nazo uhlobo lobuthakathi lapha ayikho indlela baba okungathakathwa ngayo uma kufanele wenziwe lokhu kuyenziwa baba noma ngeke ngisho direct ukuthi ibuphi lonke uhlobo lobuthakathi uyabuthola lapha ngiyazi ukuthi konye mhlawumbe umuntu bamthakathile avele avaleka amehlo umuntu omunye uthola ukuthi abanye bashawa yistroke kuningi man of God kuningi abanye baphambanele bezingqondo uyabona uthola umuntu ka umbone right ephila kodwa ubona umuntu akasekho right yizo zonke kuningi man of God kuningi sike sibabone thina abantu ngempela kodwa abantu abayinikela abathi umprofeti siyeza kuwe basizakala hayi basizakala ngoba ngazi zonke indlela zobumnyama ngiyazi ukuthi udila kanjani nezinkinga ezikanje ngiyazi ukuthi yiphi indlela ekufanele uyilandele ukuze angithi nje abanye man of God sisazokhuluma ngelindanga lento yokhondolo lomndeni lento yamafu sisazokhuluma ngawo deep ngoba abantu abaningi abanye yebo noma bakhona bathakathi but most yabo abanye abantu babanjwe leyo nto ukhondolo lomndeni khondolo lemindeni ngoba phela umuzi nomuzi une demon lakhona une demon lakhona so ngifuna ukusho ukuthi man of God kunzima lapha yana but into esiza umuntu kulesikhathi esiphila kuso ukukholwa ngoba nanoma ubani sothi uyothwala kunezikeme eziningi baba ayikeme ziphumile umuntu athi uyenza lokho angayenzi leyo nto ingoba ufuna imali yabo nje ubusakhuluma ngokhondolo noma generational cases thothi kunomndeni nje waziwa ukuthi nje la kuyafiwa straight ngengozi futhi kokunye uthola ukuthi bonke abantu bala bayaphuza yes ama example wonke lawa ama generational cases ngisho mhlawumbe khona kunengane ivele iqala utshwala isena 10 years mawuthi uyalandela
kunabantu bala hayi even umkhulu wakhe waye nje wathi mayisedaki wayenza njengaye yes so uyabona. leyo nto le ingakho man of God mawungena ekukholweni Ngithanda siyingena impela kuyona impela impela ayisizongena leyo Ngolunye usuku, yes. ngolunye usuku sizongena kuyo leyo but nje ngisafuna ukuveza ukuthi abeza abantu basisa mina ngithunyelwe ebantwini Yeah. futhi mina abantu ngiyabavikela futhi iqiniso ngizolikhuluma kunabanye abantu othi umbatshela iqiniso bathi uyabagxeka kanti iqiniso kufuna liphumela obala ngoba lesi akusisi isikhathi sokudlala lesi mawuthi uzobavikela usho ukuthini ngisho ukuthi number 1 mina ngizolimela iqiniso number 2 ngizoyi-expose izinto zobumnyama ngisho lokuthi lokhu yikho lokhu akukhona kokunye ngirifeye ezwini likaNkulunkulu ngenxa ukuthi akusithina sonke sima phambi kwabantu mina engima phambi kwabantu engikwaziyo ukukhuluma kubantu kufanele ngenze sure ukuthi ngikhuluma iqiniso kubantu ngingakhuluma into engingayenzi ngingakhuluma into engingayiphili ngoba ngumfarisi ngumzenzisi ukuthi ngitshela abazwe ngithi akuyiwe le mina ibengibhekele mhlawumbe mfundiswa ngenxa yesikhathi for today ngiyathanda ukuthi mhlawumbe siyibambe la mhlawumbe amazwi akho okugcina kubantu nje ongawasho namazwi ongagcizelela nje kumphakathi wonke usibukile lapha emakhaya mhlawumbe ukhulume nje nabo abantu ukuthi imapha amazwi ngoba nekeza wona amazwi engingawasho man of God asezwini likaNkulunkulu elitholakala lapha kwabase Efesu 6:16 elithi kukho konke nithatha isihlangu sokukholwa esiyakuba namandla okucima yonke imicibisho levuthayo omubi so engakusho emphakathini nakuba nithi abantu abakholwa futhi babe careful abantu abamkholo uNkulunkulu ukhona uma kukuthi abasakholwa abantu ukuthi uNkulunkulu ukhona abeze la kithi oTJ ukhona uNkulunkulu abakholwa abantu bafike futhi nabantu lapha esikhona khona bazosizakala abantu bakuthola kanjani inamba zakho la engitholakala khona man of God inamba yami ithi 071 yes 531 70 62 angiphindi yes ithi 071 yes 531 yes 70 yes 62 kule number uyafona kule number uyaWhatsApp isikhathi esiningi abantu kule number uma ngisemsakazweni ngibatshela abantu ukuthi ngoba ngikhuluma nabantu abaningi abanye engingabazi ngibatshela abantu ukuthi bantu into ekufanele niyenze bhala igama lakho kuWhatsApp isibongo sakho bese ubhala indawo bese uthumela your prayer request uma isimo sakho ngiyakwazi futhi ukuthi ngokweprofesi ngikubona so ke uma ukuthi kusuke ngoba kunezimo ezisuke idinga ukuthi ngiye la ohlala khona ngoba kunemoya ebasemakhaya uma kufuthi kubizwa ukuthi uze kimi woza kimi no problem ngitholakala kuyo leyo number bayafona abantu basizakala abantu uyafona udinge nje usizo usizakale ngaphandle kwezinto eziningi uNkulunkulu akusize so yiyo ke leyo nombolo engithola abafona abantu bazosizakala na kanjani abaqhuquzela ukuthi abantu abafone bakulwele ukuhlangana nathi ngoba bazosizakala. Man of God siyabonga kakhulu siyabonga uNkulunkulu ngawe ngizwile inamba bafowethu lapho ngenzela ukuthi mhlambe ngiyazi abanye abantu ngiyayithi mangine guest la lokhu bengicela inamba bafowethu ngeke ngabe naso isikhathi esiningi i-guest noma esuyishile inamba la angikwazi ukumphinda ngithumele inamba kunini uyishile inamba makuthi uyishongo makuthi awuyitholanga izwa sizoyifaka lapha kwi-screen uzokhona ukuthi uyithathe makuthi awuyizwa ngayo so yenza ukuthi kube lula so nje bafowethu angisho ukuthi soyifaka ikhona uchecka lapha nje bade isho nje ikhona uhambe uyichecka bafowethu ngiyanicela ukuthi senze umsebenzi ubelelo mhlawumbe mina of God kulomzuzwana nje ngiyathanda ukuthi mhlawumbe ubakhulekele abantu nje just kulomzuzwana nje lona ngiyazi ukuthi khona basekudeni khona bakuphi abasibukayo sibuka ngisho nangabantu abaphesheya just ukuthi nje ubakhulekele kulomzuzwana lo omncane nje onasi now man of God. All right. Lapho khona ke ngicela ukuthi mawugula noma unani ubambe nje la kubhlungu khona you'll pray right now. Let me pray. Yes. Father, in the name of Jesus, yes, you are God of power. You are God of miracles. Yes, Lord. Baba wethu namandla ngiyathandaza nalwamlaleli abanye baba baneyinkinga baba ezahlukeneyo
Baba ngiyathandaza egameni lika Jesu basize baba bakhulule athi obhala kahle noma ohlabelelayo baningi abakholwayo kodwa bayibona imfihlakalo yezulu. Baba wethu onamandla sikhulekela baba nokumbulelwa. uNkulunkulu wethu onamandla ngegama lika Jesu baba siyathandaza emhlabeni wonke baba iSouth Africa yonke siyathandaza ngegama lika Jesu elinamandla eliphilayo. Basiza abantwana bakho bakhulule ngamandla avela kuwe baba. Siyakholwa izwi lakho, siyakholwa amandla akho, siyakholwa kuwe impela ufanele udumo ungcwele uphakeme kunezinto zonke. Akekho omunye uNkulunkulu ngaphandle kwakho baba. Maningi amanye amagama akhona emhlabeni abantu baba abathembele kuwo kodwa baba elakhi igama lingaphezulu kwamagama onke akhona emhlabeni. Siyabonga ke baba egameni nasegazini lika Jesu basize egameni lika Jesu. Ngiyabonga baba ukuthi ungizwa njalo egameni lika Jesu. Amen. Amen. Man of God, siyabonga kakhulu. uNkulunkulu asigcinele wena. Siyabonga kakhulu. Thank you so much. Afowethu siyabonga kakhulu lapho uNkulunkulu anigcine nje anibusise aniphe ukuphila nivikele kuzo zonke izinto kanjalo nemindeni yenu. Igama lami ke ngo-ST wakwaDlamini. Ngiyacela ukuthi silandele naphana just nje ukuthi nje Thabani ST Dlamini noma ngabe kuphi uzoyithola zonke izinto esiyifakayo lapho. Mhlawumbe you wanna come to the show, maybe mhlawumbe kunento uNkulunkulu akuphe yona, feel free to contact us 0788417844 bazokuphendula khona lapho ke. Siyabonga kakhulu bafethu, uNkulunkulu anigcine anibusise. Amen.